Khona umuntu olokoqoqoza. Ubani? Awu mina vula baba. Oh, sengiyeda ima kanjalo. Hayibo, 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 hayibo. Umhlola wami nje ehlelwa yini na? Yini? Wavele watheleka nje ungangifonelanga nokungifonela ukuthi yedwa. Awu, uyiphutha yini mase ngifikile la baba? Hayi mfati wami ngeke ngeke. Hayi baba masingene endlini, asingene endlini baba. Abantu bazothina omakhelwane. Irongo lento yentile, irongo lento Awu yentile. sengiyaxolisa, ngiyaxolisa baba. Sathi ungena. Awuthi ke nje la iMarey komnganami lapho lo mahlasela lo nozethembe. Bake bangitshele le ndaba nje ukuthi ngayithini madoda. Hey, hey, molweni madoda. Sawubona mfowethu. Yebo Thula. Kunjani madoda? Sikhona mfowethu Mjolo kunjani? Hayi ngiyaphila na. Hey, awuvuse kancane mahlasela awuvuse kuqala. Awu, yase yamangala lensizwa kutheni mfowethu? Hayi. Uthi nginengxaki lapha endlini madoda. Hey Thula. Ngibona umfati wami sefika kodwa ndimbitanga nokumbita nje. Hawu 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 hawu. Wezethemba. Uyebona ke ngoku le ndaba kaTrulove le. Hawu ubuyezisele kulo mfazi wakhe ngoku. Kabe ankale lo mfana. Mana awuvuse awuvuse vuse vuse Thula. Awusayazi ke lekhulunywa kule ndaba omfazi. Umfazi ufuna kumthela induku kuphela We manje. True Eyana. Ufike nini ngasikhathi bani mfazi? Awu. Ufika khona ngokwekuseni madoda njengoba nditsho. Lapha. Akapregnantanga nje lo mfazi. Hayi andiyathi lo ndibuta yona yona. Hayi sitsho ukuthi phela masithi ucrack ukhulelwe ngesiZulu. Ukuthini ukuthini lo? Umuntu me crack wena True Love usuke ekhulelwe. Ukumitha. Umithi. Sesikolweni. Umithi sobani ngiyanga emakhaya. Hayi siyabonisana phela True Love uhlombe ngenzeka sazi. So utheni wavele wamcingela ukuthi umithi umngami. Mamela ke phela lapho bakhulule labo babheke bayathinteka la ebafazini baba. Wemfoka Mjolo. Eke. Ukwambuza ukuthi nje lo mfazi uze ngani lapha kuba akalazi igabheni. Hayi khange ngiye ndimbude cha ndisike ndabhideka nje ekuthini usuwafika ecebile lo mfathi lo uyandimangaza. Hayi kumele phela menjalo ukumhlanganise nodokotela. Kwenzele khona ezomdosa igazi ambheke ukuthi umithi yini. Hayi utalitsala kanjani igadi mase lishode emfathini wami taphinde libuyele kanjani ngoku? Hayi bo True Love phela kanje yini lo isho ngoku? Nditsho ukuthi litashota igadi mani andithi litatsala. Hayi bo. Ngo-ele liphumile litaphinde libuyele kanjani selishota? Ubovu ke lo muntu elikhuluma naye akazi lutho. Awazi ukuthi liyadonsa igazi libuye lithethe ukuthi ukhulelwe yini, uyithwele yini. Litsala kanjani igadi lo muntu liphumele ngaphandle liphinde liphindiselwe? Animtsheleni ke nala ngisamazi manje. Wenzizwa okubhetele masiyombona lo mfazi. Niyobona niyobona mfathi kaba. Wakho True Love. Nithi afike nitsini lapha endlini. Hayi phela umbona nje nathi njenganabantu asebeke Hayi seninxele kakhulu ngeke nilunge ukuthi niye kwami nje madoda ngeke. Ngeke sasithengela nejiki Hayi. True Love lento eseyenzekile. Ayamsaba umfazi lo le ndoda le.